ubuhle etshele wena ukuthi uphume nomuntu wami wena as my friend wena abuyi wena uze kumina tell me ukuthi Mbali wenze kanje nje mfethu mina ngenze njani ubuhlena ngiyamkhuza afuna ukuzwa why cha ukuthi mngani into engenza ukuthi ingisinde kakhulu ukuthi ngikutshela ukuthi ena Mbali ubuhle kade ephumile out no Jeff ukuthi mangaba sibonana mhlambe uthola ukuthi sesineve singabonana sungijabulele kakhulu so ngisaba ukuthi uthi usangijabulele ngibiye ngize nalokho futhi yabo yasibhuti wami ekubhlungu ngitshele mina uyazi ukuthi it's been 2 years sino Jeff zami ingane no Jeff asitholi sisize zaxabana kanti nje sixabana nje usevele ubuhle vele uningane vele naye anyway siphatha akangitshela yo inzima angazi ukuthi ikuphi obuhlungu ukuthi na umuntu wami ungibetrayile or uthi na umngani wami ungibetrayile angazi ngempela angazi Bese uyayizwa lento ekhale lo mngane wakho ngiyayizwa futhi so wena uwena nje nawe awuzama ukuthi ube nonembeza nawe mfethu uzama ukuthi umkhanyisele mfethu ugunyuluke usho mfethu makuthi khona iphutho abanalo mhlawumbe wabanesandla nawe uzosho ukuthi mfethu ngaba nesandla asilwi la siyalungisa la yebo uyayizwa lonto le so nje khulileka mfethu ngiyeza ukuthi no nini into ebeniyenza beniphuma noyidansela kuphuzo kube mnandi kube nje athenga utshwala uboyzini ni relaxele niphuzele yabo lonto le kodwa njengamanje sesekho kwisikhathi sokuphuza manje sekukhona umntwana okhona and lo mntwana owendoda yakhe athandane nayo for 4 years bendawonye for 2 years bezama ukuba nengane lutho ungane ukuthi ube khona so manje sengizama ukuthi nawe ngingidlalele istory understand ukuthi where she's coming from uyangithola yeah so mfethu ngicela nje mfethu uze nayo mfethu uma ukuthi khona ufuna ukusho manje ayizwa lonto yeah ayikabi ngiyacela ngabona ukuthi okay bayajola ubaba nomngani kama so bagcina sebengasayifihli into yabo-ke sebeyenza nje nesesazi okay bayajola umama lo wamuva in umngani kama so nje bazama ukuthi samukele ukuthi umamncane wethu okay besimthatha njengomamncane-ke besingenankinga naye so into engibukayo uzoshintsha la ekhaya uzama ukuzoshintsha yonke into umana-ke emva kokusashone kuke kwaney'mali zakhe ey'phumile lezo imali lezo wayenza isefungo nobaba ukuthi imali ezosifundisa mina kuze kube manje angifundi imali bayazidla uma mncane nobaba utama omncane ubefunda ezikoleni lezi right ezikhokhayo bamkhipha bamfaka esikoleni nje selokishini khona kamasho uthende no wasithela lo mama Nkosi yami kuyena umuntu edehleze engigadile ehleze engikhusela ukuthi angimuse ukuthi ipuru ukuthi ngoba ngizomqhatha nobaba usubona ukuthi manje zenze lezi zinto ofanele uzenze manje ngosuku ashona ngalo ubhuti wami ekhaya nowaba bengazi ukuthi wayephi mina ngangazi ukuthi njengoba ehambile uhambe nawe manje wagcina eshona ngendlela yashona ngayo imaki futhi nje wena mfana yona into engibizele yona le yona into engibizele yona le no phela kahle nina ngithenje mina nivuka nje nabuza nje kunina ngimoshela kanjani usuku yazi ngimoshela isikhathi kanjani no mfethu ungasizwa mfethu kahle umthetho mnangu umuntu engifuna ukuthola kuwe lempilo kahle wena ufunani yona into ngizongisanganele wona umsanganele ngibizela wona wena umsanganele ngibizela wona iyangijabulisa lento ukuthi nina nizohlala ngama feelings abantu la no mfethu ngicela ungizwe kahle umthetho khona ngizokwenzani mfethu ngicela uwehlise umoya ngizokwenzani lalela mfethu lalela ngicela uwehlise umoya mawukuthi wena awuyithandi lento enzakala kwayona le episode sangayidlala nokuyidlala ngoba soyidlala ngemvumo yakho kuphela wena nje ukuthi wehlise umoya umlalele ukuthi uthi bengangitshela ingane ukuthi ngizokwenza lo msangano lo yikho phela ezathatha isinqumo sokuthi eze la ekhaya ngoba ufuna usiza ukuthi thina sikwazi ukuthi sikhulumisane nawe nihlale phansi make mfethu okwazi ekhaya okwazi wona ekhaya uhlulwe yini pho ukuthi uze ekhaya wena uzokhuluma nami wena emve ubungxoxe black wanqanqa nami ezingubenda kwasandikrekhelwe ngamathambo ekuku for heaven's sake mina ndandingakaze ndilale kwanentombazana ngicela ukubuza wemihle kuka ngaphi mina nawe senza lento lo kukayi-4 okay kukayi-4 yes and oku so kungangeka sonke lesikhathi lesikandi bungayithandi wena lento kanjani sobe nginxilile kaloku andithi uthatha advantage wena undisezutyala uzokuhamba uyolala nami ekugcineni phela khumbula ukuthi lo muntu masuqeda ukulala naye bomnika imali wena understand so andisafuni imali yakho ke wena ufuna uthando usefuna wena ngqo manje
ngoba eyona nto indiphatha kabuhlungu kuba ngathi xa ndikubona uhamba nenkazana yakho phaa kube ngathi wenzelami futhi eyona wesiphathe endingayi-understand kakuhle yile nto ndibuka ingathi ubuka i-strange ingathi awundazi kodwa shudu wanxila wena yazi ukuthi angazi kumele ukuthi ngenze njani ke ngicela ukuthi ungitshele mina ukuthi kumele singenze njani. sithandane akho kanto kumele uyenze andisafuni imali yakho andisafuni intwa yakho ndifuna mna nawe sijole officially Wamihla yes uyazi izinto engeke izenzele naloku ukuthi ungibizele la angazi ukuthi umuntu wami ngathini mase kuthiwa ubona lento le yenzakala nje manje ingcono ke yakho into yokuba mhlawumbe umuntu wakho uzo-understanda betere what about mna i-boyfriend ebeninayo after ndilale nawe ndayidampa ngoba beningasaziqondi noba ii-feelings zayo ndinazo khona umuntu wakucela ukuthi dampe i-boyfriend yakho besingazuba ngasho mina ukuthi ngiyakuthanda Shuthi lento eyayenzeka noBamtuli yaqhubeka isikhathi esingakanani niyenza nobaba. Yena welokho engishela nginqaba mina. Shela nqaba. So mengabe sengiphelele umsebenzi bese silokhu vele-ke sesibonana. Senibonana nobaba. Yebo uBamtuli. Naqhamuka umntwana lo sena 9 years. Sena 9 years manje. Okay. Nangelichaza udaba. Yazi okungiphatha kabi nakho konke intoni ukuthi njengoba ngilapho ngifuna ukuthi sizolungisa izinto kufuna ukuthi kulunge izinto ngicabanga ukuthi ngeke ngakubekela eqaleni ukuthi ngoba ngidinga umphefumulo wendoda yami ulale ngokuthula kodwa udadewethu usangidlala mengabethi wayengaqondile uyazi ungidlalaphi na ngumngani wakhe uma kukuthi wayedinga usizo kwakufanele ukuthi afonele mina njengomngani wakhe kube yimina othatha isinqumo sokuthi okay ngicela ufonele uBamtuli kungabu yena ofonela uBamtuli phezukwa layo bhuti uthi uBamtuli bese kunesikhathi emshela wena bhuti nje lento uyibona kanjani njengomngani wayengekaza kwazi ukukhuluma nami angihlebela athi mngani wami awulungise kanje kuyanakala lana mina kuzwa kahle mama yes bhuti njengoba ngila ngizolungisa izinto akangangidlali akakhuluma okuyikona ukuze kwazi ukuthi izinto ziqonde zilunge